mhlamvu. Hayi ngikhona ekhaya. Usabani usindisi usaba. Usabani usindisi usaba. Usabani usindisi usaba. Isanda phezulu, uright son. Manini uyangapha. Nike naye kodwa Zion. Izandla. Siyalela siyakhona. Wonke umuntu uyanyakaza ecaweni. Into yami ithi 1 2 3. Siyanyakaza, akekho onganyakazi, ne? Nibambi. Ithi 1 2 uthi ka. Uthi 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 1 2 uthi ka. Baba abantu abasha ecaweni umsolozi. Msolozi. Baba abantu abasha ecaweni. Vela abantu abasha this side. Abantu abasha this side. Baba. Hey. Uyabona bangonyakazanga manje uzoba sengxakini. After this amandla nomlilo nenkazimulo siyaphuquza. Nyakaza manje. Baba abantu abasha. Babhlomuka wema. Lento yenza lapha emnyama. Titi. Uyisu. Manini ke. Wo. Sesani isikhathi siyahamba. Sesani isikhathi siyahamba. Senza nje so. Uthi 1 2 uthi ka. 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 Uthi 1 2. Ningawi. Mhlamvu. Bamkhulu uyaphila. Ebek mamzulu mamkhize bafowethu. Sanibonani bafana bakithi. Mathamata. Asambeni. Manini. Bena nenzela umpostoli ngiyanicela bafowethu. Kodwa beniyenza la. Umpostoli ufuna ukunishutha ngefoni yakhe entsha sha. Zuma. Leyo foni yakho ayirawunde ithi. Usabani usindisi usaba. Usabani usindisi usaba. Manini senzela umpostoli bafowethu babwethu lo. Hey, usabani usindisi usaba. Usabani usindisi usaba. Usabani usindisi ulindo. Usabani usindisi usaba. Izanda phezulu uright so. Uzongena kwi-status ka-apostoli. Izanda phezulu so.